Sanibonani, ngiyathemba ni-right. Nami ngi-right ngala. So, kulo nyaka omusha ebesikwenza ngonyaka odlule, ngicabanga ukuthi kushiye ngonyaka odlule njengami nje bandla. So uma uwumuntu ojwayele ukuphosta kakhulu, leyo nto iyakwenzela izitha. Umuntu ayitshele ukuthi mhlambe u-right empilweni, kanti mhlambe awukho right. Akuzondela ukuthi shuthi kuhamba kahle empilweni noma kungahambi kahle. Ngoba phela angifuni ukuqamba ngekhamera le yabo njengoba ngishutha nje. Ungayitshela ukuthi ngi-right, kanti angekho right guys, angekho right. Kodwa-ke engingakusho akumele sigqoke izingxaki zethu. Uthi uma uqhamuka kubone wonke umuntu ukuthi hhayi unengxaki-ke loya sisiyebo leyo nto. So mina last year akungisebenzelanga ukuphosta. Akungisebenzelanga, kungibangela izitha kakhulu. So angisho ukuthi singaphosti but asiy'khethe izinto esiy'phostayo, yayibho leyo nto. Yes, ilokho nje. Kuyi-Sunday namhlanje mhlaka-4 January 2026. So nibe right-ke. Ithathe-ke lokho enginitshela khona. Ngoba uzophosta eduze kwemoto, isitho sakho siy'tsheda uthenge imoto. Yabo. Then-ke bese ungena enkingeni.